Kubingelele ngiphinde ngikwamukele emakhaya TV ukhuluma noSithembiso umfana waphansi le enquthu usithelo we-50 usithelo we-EasyBet bafethu ngicela nijoyine u-EasyBet. Ngiyezwa kuthiwa bafethu ama-app eni lawa enibheja ngawo bafethu ayastaka bafethu ama-app enu. Ngicela siqine ngo-EasyBet. Ukujoyina kwakho u-EasyBet uzosebenzisa le link engizoyifaka la kodwa ungaya ukuthi www.easybet bla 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 uzokuvezela bese uthi sign in. Mase befuna i-promo code ukuze uthole izinto ezimnandi uzofaka usithe 50 uzotholani kusithe 50 uzothola ukuthi uzongi-WhatsApp uma uqeda kwenza njalo ngokufaka egroupini yami uzotholani kwa-EasyBet banokungihlaba nje ngama-voucher bethi qa i-voucher ka-5000 mina bethi kodwa sithe i-share nga-500 bayangicisha bayisenda ngama-link mina ngikhona ukuyifakela for mina kuthiwa ngiphisane ngayo ngizobe sengiyakupha-ke wena lapha egroupini yami yabo ukuthi kumnandi kanjani ungayithola usune-voucher ka-500 namanye-ke ama-benefits uthi uyitholele u-50 150% bonus more recharge ama-spins awu-25 angisafuni ukuwanda kakhulu ngoba hhayi niyangithethisa hhayi angifuni ukungasho namhlanje bafethu nginobhuti nginensizwa hlezi kuyintokozo umuntu obukela emakhaya TV unokukutshela ukuthi mina ngihlezi ngisho ukuthi ayikho into engichaza njengokuhlala nensizwa eseyintsha ngoba ucwaningo luveza ukuthi abantu abaningi abayibulalayo eSouth Africa yintsha kuleyo ntsha abantu abaningi abayibulalayo abantu besilisa manje ngihlezi nensizwa eseyintsha nginethemba ukuthi mayiqeda kusuka la eduze kwami iyobe isiyazi ukuthi ukuyibulala akusizona sonke isixazululo sanoma yiphi inkinga and-ke ngikholethwa uma ngihlezi nenkinga nensizwa eseyintsha ngiyazi ukuthi inkinga yayo ngeke ngitshela ukuthi imali sengicabanga ukuyothwala ngiyazi sokhuluma ngey'nsizwa ngey'nkinga ey'thinta abantu abasha ey'thinta thina ey'thinta ingane yakho mbukelo omdala lapha ekhaya ongathi nawe uma uhlezi uzuyibuza ukuthi mhlawumbe nengane yami yazi lo mzimba ibuthwele ngoba mina ngazi ngoba sometimes abazali basikhulisa ngokuthi qina mawumfana qina mawumfana kanti isimo esiphila kuso manje lokho esithi indoda ayikhali isimo esiphila kuso manje sidinga ukuthi indoda nendoda ihambe ikhali angikho kodwa lapho mbukela ukhumbule ekhaya sixoxe indaba zami sixoxe zakho asixoxe zamakhelwane futhi asixoxe zasestradini kepha sixoxe zomuntu esuke sihlezi naye la asixoxela yena iy'nkinga zakhe njengoba zinjalo bafethu emakhaya ngicane ngixolele i-colour blocking ixakile liyana nezulu la eThekwini mfowethu sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya TV. Yebo, sithemba ukuthi-ke naphila mfowethu hhayi kuhamba kahle akuthini. Ngijabulela ukuthi usuthe uyaphila lesi sipisho engisisho ividiyo nevidiyo uma uphila wathi nje ngiyaphila iy'nkinga ey'ncane ziyabaleka mfowethu la ekhaya ngiyathethiswa la ekhaya ngiyashawa kulo mndeni wasemakhaya nje nami sengizoke ngiyobaceba kwamanye ama-channel kuthiwa ngikhuluma kakhulu ngishayelwa lokho nje. Kushuthi kumele wehlise ukukhuluma kakhulu. Sengiphule mfethu. Ufike wazohlala nathi la wasibhalela. Bafuna ukuzwa bangishaya nje ngoba bafuna ukuzwa ukuthi kwenze njani. Mfowethu inkinga yami ihlukile. Ngasho ukuthi ihlukile ngoba manje ngithwese umzimba lobo buhlukile futhi umzimba. Ngibhalelile la mfowethu ukuthi ungisize ngokuthi ngiveze nami inkinga yami udaba lwami. Udaba lami ukuthi mfowethu akuphile kahle kulesimo engikusona ngoba manje abantu balindele into ehlukile kumina kanti nami futhi ngifuna into ehlukile yabo kanje ukuthi mfowethu uma ungangisiza ngizame ukuthi ngiveze indlela engiyiyona kubantu basekhaya ngiphinde ngiveze nendlela ekuyona kubantu labe ngiphila nabo ukuthi-ke kuyasabeka-ke mfowethu phela. Ngicathi mfethu usemakhaya yabo ngizoze ngiqambe le channel ngithi kusemakhaya ingoba ngangifuna ukuthi wonke umuntu understand ukuthi this is home yabo ikhaya lami ikhaya lakho ikhaya linabani ngayikhanda ngathi ngifuna ukwakha ikhaya la singajajani khona ukwakha ikhaya la sikwazi ukuthi sikhulume iy'nkinga ngaphandle kokuthi kube khona omunye umuntu ozojaja ingakho-ke ngikusho lokho ngoba ngiyafisa ukuthi inkinga yakho uyisho yabo nje ukuthi ngiyakuzwa ukuthi ufuna inkinga ukuthi ekhaya beyazi be-understand ithini inkinga mfowethu. Inkinga yami mfowethu kuwukuthi ngilo muntu lona othanda abanye abafana sengisho insimbi edla ezinye mfowami kodwa manje akulula ukuthi ngikuveze lokho kubantu engiphila nabo nabantu futhi abangizalayo. Inkinga yami ukuthi ngifuna ukuthi ungisize nje ngizama ukusho ekhaya ukuthi lokho abakulindele kumina angikhona ngithanda leli linye iqembu mfowethu. Okay.
ekhaya futhi ambalwa amakhaya la eSouth Africa a-understand-ayo indaba yokuba gay nendaba yokuba yi-lesbian. Ambalwa kakhulu, ikakhulukazi abazali bethu. Ukuthi kweminye imizi vele uma ungafika uthi mina sengiphila kanje, bobabaza bethwala izandla ekhanda. Kepha ngifisa ukuqonda before siya kini, ngithanda ukuthi sikhulume nawe masithinta lolu daba. Ngoba futhi ngiyaqonda ukuthi eSouth Africa lolu daba esikhuluma ngalo udaba olubucayi, nami engingathi kushelele ulimi ngithole sekuthiwa wena usikhulume kabi kwi-channel yakho. Kepha ngicela wazi ukuthi nami ngiyaxolisa umbukelo obuke emakhaya mawukuba mhlawumbe indlela engizokhuluma ngayo izohlukumeza noma izolumela noma izobabela kwabanye abantu. Nami ngumuntu wase-South Africa, ngumfana nje wangobeso semncane osadingayo ukuthi akhuliswe, aboniswe ukuthi akukhulunywa kanje, kukhulunywa kanje. Ngiyacela lapho. Kepha mfethu ngifisa ukwazi ukuthi uthanda abanye abafana. Kini balindele enye into, okusho ukuthi kini balindele ukuthi wena uthandana namantombazane. Mhlawumbe bethu singacela ukuthi amanqampunqampu ngokukhula kwakho kuze kufike la ngoba usudecide ukuthi manje usufuna abazi. Mhlawumbe uma ukhule kanjani ekhaya? Uma ngikhula mfowethu, ngikhule ngendlela abanye abafana abakhule ngakhona, njengokuba ngikhule ngilusa inkomo ekhaya, kunenkomo, kuney'mbuzi mfowethu, ngilusa, ngiqhathiwe futhi uqhatho, yabo. Ngenza yonke into engamele yenziwe ingane yomfana uma ikhuliswe ekhaya. Kodwa kunokuba ekukhuleni kwami kunezinto engibona ukuthi lokhu akukona okwami, sengikwenza ngoba phela ubaba lo ngizalayo ufuna ngikwenze. Kanjengoba nje besike sithi masidlala nje nontanga nje ngalezi akhathi kube ukuthi kukhulunywe ngokushela, yabona ukuthi-ke nizohamba niyoshela, kuthiwa wena ujela noloya, ujona loya, kimi ngingabi nakho ukuthinteka khona ukuthi ube novalo lokuthi uba novalo lwento. Kimi ngingafika uvalo ngoba manje ngibuka mina no, akuyonto yami le. Kodwa-ke ayikho into ongayenza mfethu uba usuke ungayiphethe wena, uphethwe. Ekukhuleni kwami-ke ubaba-ke uwumuntu oganiwe, yabo, ngoba ngisho ukuthi kunenkomo ekhaya, ubaba umedlala nje uyadlala ethi-ke hey mfana wami, ngifuna ukuthi uma usukhulile uganwe ube nabafazi, yabo. Eyi, kuba yinto engangigculisi ngaleyo ndlela wami mina manje angiyiboni mina ngifika lapho. Yize phela ngeke ngikuphimise ngomlomo ngoba leya ndoda leya ingagcina isiyenza ngenye indlela. Kodwa-ke ngikhulile ngendlela engikhule ngayo emabangeni aphansi, ngaze ngafika la ngifika khona ukuthi ngiqede isikole, kodwa inhloso yami ney'fiso zami ngingayivezi. Ngenza lokhu okufunwa abantu abasondelene nami abanjengobaba, uyabona. Kodwa ngikhule ngendlela nje eqondile nethandwa umzali wami. Ngingakhava kanjalo ethandwa Ongayithandi wena, ngifisa sikucacise ukuthi wena uyithanda. yebo. Udiscover nini ukuthi usungaphila ngale mpilo ofuna ukuphila ngayo? Ngithe uma ngisuka le emakhaya la ngisuka khona, ngathi uma ngifika ngapha eThekwini sengiqala ukusebenza ngoba phela ngibambile la ngibambe khona. Ngaqala ngabuka ukuthi la abekho abazali la, akekho umuntu engizothi uma ngiya lapha esitolo angitshela ngiphume ngale ndlela le. Abekho futhi abantu engizothi uma ngenze ukuthize ethi wena siyakwazi uhlala le, akekho. Futhi ngabuza ukuthi kuyaphileka ngale nto le ngoba bakhona futhi engithe uma ngifika la eThekwini ngababona beyiphila lento beyenza, nami futhi ngokunjalo ngaxhumana nabo ukuthi phela mhlampe ngijwayele nendlela ekwenziwa ngayo izinto ngoba phela ngale emakhaya lento lena ngeke akuyonto ongavele uyenze le, yabo, ukuthi uphile impilo oyifisayo ngendlela oyibona ngayo, uyabona into leyo mfowethu. So uma ngifika ngapha eThekwini nga-decide ukuthi no, angiyiphile lento engiyithandayo, ukuthi ngizophuma kanjani kuyona obala, ngizophumela kanjani kuyona obala, ngizoyithola indlela, kodwa angiqale ngenze lokhu okuthandwa yimina nenhliziyo yami. Iyodwa into engichaza ngawe ukuthi uyafisa ukuphumela obala ngakini nakini. Okubalulekile into engizwa kakhulu yikini kanye nobaba wakho
engibona ukuthi umhlonipha ngalendlela esimanga futhi awuthandi kumphoxa kodwa ekugcineni ngeke uhlezi uphoxekile ngoba ujabulisa yena nawe usukhulile usesigabeni la sokuthi izinqumo uthathe zakho nawe ezempilo yakho kuya phambili. Into engichaza ngokuphumela kwakho obala kila nginezitori ezimbili ezifike ekhanda lami njengoba ulokhu uxoxa nje. Esokuqala ngasizwa ngenye insizwa yangapha eFrayede Mvunyana ngangihlala nayo ngapha eGoli ehostela. Insizwa nje leya ezithandela amantombazane eqondile. Kepha ngixoxela ngomfo ababesonta nayo lensizwa besonta bonke. Umfo othembekile nje esontweni oright onanemali ohleze enikela olikhathalela isonto. Okwathi ngelinye ilanga bese mlindele naye umfo wathi hayi sibani ngeke ngiyibize lensizwa le ozolala la eduze kwami. Uthi hayi ilala phela umjida ayinankinga. Izwa umuntu useyiphuthaza mayethi eyiphuthaza i-under mayiphaphamisa iyehlile i-under. Useyipasekela ngemuva yeyigxuma ihlalele uthi cishe korathu elishuqeke. Nesinye ke ngisizwe nje kulamaviki adlule ngapha eMaritzburg ukuthi khona izinsizwa zethi mayiphuza made kuhlatshiwe noma kukade iphuza la iphuza khona. Sekunezigameko ukuthi ayikhona insizwa efika iqine ngotshwala mawulahla bese ilale nawe. Lokho kungiveza ukuthi labo bantu abantu abasabayo ukuphumela obala. Benza lokho ngoba bayafisa ukuthi ngabe bayalala nabanye abafana kodwa bakwenza lokho ngokufihla kanti kube abafihlile ngabe nabo bayawathola abantu abaqondana nabo. Ngifisa ukukubuza ke mfethu unaye umuntu njengamanje ohlekisana naye ngokuthandana? Yebo mfethu ukhona umuntu engihlekisana naye ngokuthandana. Ukhona impela uyaphila ukhona simnandi futhi inkinga ke phela isekutheni ke ngeke ngimveze ekhaya. Ukuthi ngibuziswa yilokho ngoba othandweni lamanje kuye kuthiwa fanele niphostane, fanele nihambe niyikhiphe niye kuma-date. Ziningi izinto ezenziwa abantu. Umuntu momthanda ngeke umfihle. Umuntu omthandayo akafihleki ngoba kugcineni kofanele uthando nilenze. Uthando livukela abantu behambe edolobheni babone sebegodlene ngezandla. Ekhaya bayazi ukuthi wena unomuntu othandana naye. Mfowethu uma ngifika ekhaya into engeke ngibatshele yona ukuba ngapha eThekwini ukhona umuntu engiphila naye ukhona. Kodwa ngisho sekuthiwa ubaba phela ufuna ukumbona mhlawumbe ngithi nje ukumbambatha kancane ngizama ukuthi mhlawumbe ngimtshele ukuthi sisalungisa kahle izinto angikabi right ngalendlela ukuba sengamveza kuyena. Kodwa yena ukhona umuntu engiphilisana naye ngapha eThekwini ekhaya bamazi. Okay. Yena umuntu wakho umthole sevele lempilo asayamukela asayijwayela kuba bamjaji kube bamngamukele noma naye ngicishe nibe nezimo ezifanayo noma yena eside lakhe li right. Ngicabanga ukuthi kuhlukile okwakhe mfowethu indlela ekwenza ngakhona ngoba yena akanawo amahloni njengathi. Ngicabanga ukuthi ukhulele endaweni engingajajwana ngakhona njengalendlela mina engibuka ngayo uma ngingathiwa ngiyayiveza ngasemakhaya ngoba ukhululekile futhi umndeni wakho ngathi washesha wayi-understand-a lento yakhe. Lento engingaboni mina ukuthi-ke ingenzeka kumina noma mhlampe-ke ingajatshulelwa uma ngathiwa ngiyayiveza. So kuba kulula ngakuyena ngoba kwesinye isikhathi kuye siyibange lento yokuthi-ke kanti kwenzakalani kanti sivela kanjani thina. Ebese kuba yinto ebanzima-ke kumina ngoba ngeke ngikwazi ukukwenza lokho mfethu okwamanje. Ngeke kwenzeke mfethu kunzima. Mhlambe khona umuntu owubaba noma owumama noma uyinduna noma uyinkosi noma uyi-owner noma umama mfundisi noma umama mkhokheli noma umfundisi noma umbishop. Abanezikhundla ngoba nobaba nje ohloniphekile umnumzane womuzi wakhe kodwa ngigxila kulabo abanezikhundla ngoba yibo abanokusabela izikhundla zabo ukuthi kothiwani ingane kaMbishop ehleze eshumayela kanje ethi abantu mhlambe abazi inkonkoni bayibizwa akusimi esontweni mabeshumela isikhathi esiningi kushiwo njalo ingane yami nami isinjalo. Kothiwani induna yezinsizwa ingayizali insizwa. Kothiwani. Ngifisa ukwazi ukuthi
lesikhathi esiphila kuso kuyenzeka futhi nawe makungenzeka lapha ekhaya kwenzakala enganeni yakho, ngiyafisa indlela oyoyihendlisha ngayo le ndlela le nkinga ebhekane nobafo uyihendlishe ngendlela yokuthi ngeke uyisole. Kodwa futhi inkinga ubafo uma eyibeka ngendlela amusho ngayo ubaba wakhe, ngiyafisa ukuthi ubaba wakhe mayazi simcabangele ngoba egcineni ngeke sithi siyamtshela ubaba size kuthiwa ubaba uvele waquleka washaya i-heart attack washona. So ngicathi into ekanje egcineni fanele si-understand ukuthi ubaba akayi-understand impilo ephila manje ngoba umfethu esho ukuthi ubaba uyifunela umakoti. Mangafika umakoti ongasiyo umuntu wesifazane, mhlawumbe ubaba asazi ngani nayiphi i-effect empilweni yakhe, emqondweni wakhe asazi. Ngakho-ke into ekanje ngicabanga ukuthi zidinga ukuthi siyi-attack-e ngendlela e-professionally, singayi-attack-i ngokuphapha, singayi-attack-i ngesimanje manje. Okubalulekile ukuthi la ekhaya bafethu asijajane, umfowethu asimjaji ngempilo yakhe. Umuntu uphila impilo yakhe kulesikhathi samanje, ngeke ujaje umuntu ngoba awazi. Kuqala sakhula kuthiwa thina uma ubona umuntu ukhubazekile ungamhleki ngoba nawe usazozala. Uma ubona ingane embi ungayihleki ngoba nawe usazozala. Ngicathi nalokho sekufanele sikusebenzise kakhulu esikhathini samanje. Manje-ke mfethu ufisa ukuthi kwenzakaleni? Mhlawumbe siyemakhaya TV masicisha lamakhamera, yini oyifisayo wena ukuthi engathi ingenzeka? Mina engikufisayo mfowethu kungaba ukuthi ngiphile impilo yami nami ngendlela yami engithanda ngayo. Yebo, ngiyavuma mfowethu ngikhulisiwe ngendlela ekumele ngikhuliswe ngayo, kodwa akusho ukuthi indlela engikhuliswe ngayo iyona le kumele mina ngiyiphile. Njengokuthi mfowethu-ke mase siza ngapha kwezothando ngoba ngiyile ndlela engiyiyona, akusho ukuthi phela nami ngivaleleke injabulo ngoba nami ngoba ngizela ngifuna ukujabula. Ukujabula ikona engikufunayo. So into engiyifisayo ukuthi ngikhululeke nami ngijabule, noma kuthiwa kunjani ukujabula kwami ikona okubalulekile, ngijabule ngoba okwamanje angijabule. Mbukele emakhaya uyizwele, mhlampe nawe uphila njengobafo, mhlampe nawe uyithola usesimeni esinjengobafo, mhlampe wazi umuntu owadlula esimeni esinjengobafo, mhlampe nawe umbono wakho ubaluleke kakhulu. Ukube sinesikhathi sonke nokuba ngiyiguleli nokuba mhlampe alini nezulu njengoba lina nje, ngabe ngiyambuzisisa ubafo ngempilo yokuthandana nomunye umuntu wesilisa ngoba mina ngiye ngithi kuningi ngisafisa ukukhula kwenu ngoku-understand-a kuqhamuka kumuntu oyiphilayo leyo mpilo, kodwa isikhathi asingivumeli. Kanti futhi nobafakazele la ukuzodiscussa lokho uze ngoba inkinga yakho ukuthi ufuna kubo beku-understand manje ukuthi yena uphila empiloni, ufuna umphakathi wangakubo uku-understand ukuthi uphila empilweni. Mbukele lapha emakhaya, ngiyacela ukuthi uqhubeke usubscribe, ulike, nishare le video. uTikTok angiwusebenzisi kodwa nginokubona amavidiyo esentaza ko-TikTok, ngiyakubonga lokho. Niqhubeke nijoyine u-EasyBet, sikwazi ukuthi siqophele lo mbukiswano nje. u-EasyBet naye unesandla. EasyBet is the best. Bafethu ubhuti soqhubeka naye sikhulume ngokocingo nangasese ngaphandle kwekhamera. Siyacela nawe lapha emakhaya umbono wakho, i-comment yakho leyo oyibhalayo ibaluleke kakhulu. Engingakusho nje ukuthi cela nibusiseke lapha emakhaya. Nali ihlobo lingangeni. Sagula kangaka sekuphelile sekuphela ubusika. Mina angisazi manje noma ngishaywe ngombhulelo noma ilezi inyanga enithi anginifunela imali yenu kuzo sevele zangishaya ngomatete angehle noma ngento engabonwa, angazi. Ngiyavalelisa lapha emakhaya, ngiyabonga.